Hawu nayi lento kwaze ngidinga suku. Awu kodwa madoda, kodwa ntokazi. Kodwa yini evimba ukuthi ungiqome kodwa ngempela? Usho lashamza as if like uzoyi afford lifestyle yami. Hayi, khululeka yabona mina sitimeleni yonke ngibuya nayo every day imali. Okay, if uyakwazi ukuyi afford yonke into endiyifunayo, inamba yami. Uzongiqabulisa kuqala. Ewe. Dali. 20 seconds zokuqabula, ngifaka inamba yonke into ecimela, yonke into iza yi-surprise. Musunikoba kaloku 20 seconds. Okay. You phethe iPhone.